Guys, sanibonani. Yazi ukuthi ngimuza umuntu ebuza ukuthi ngoba mina ungifice ethaveni pho manje waye ufuna ukungiyekisa guys. Umuntu wesilisa une right yokukuthola ethaveni bese eyakuyekisa ukuphuza, akuyekisa ukuhamba amathaveni. Une right yokukushela usethaveni. So wena uwazi ukuthi nje ungithole ethaveni. Yebo ukuthola ethaveni because indoda yakho obunayo ngaleso sikhathi ihlulekile ukukunikeza umthetho noma ihlulekile ukwenza wenze lento enesifiso yona sokuthi owayo umuntu othandana nayo kufanele abe uvanzi noma ngabe uvanzi kangakanani. So awukwazi ukuqhathanisa izinto engafani. Une right yokukushela ematshwaleni bese yakuyekisa uke ematshwaleni ngoba the time ekufica ematshwaleni ubungasiyo wakhe. Uyabo? Njengamanje usuwo wakhe. The time ekufica ematshwaleni ubuyintombazane nje, ubungasiyo wakhe. Kodwa yena ukushele ngoba unethemba lokuthi angakufica etshwaleni bese yakuyekisa utshwala ngoba mhlawumbe yena unendlela enza ngayo izinto. So lo mbuzo othi nje ungifice etshwaleni pho manje waye ungiyekisa. Yes. Lo mbuzo lo mhlawumbe ungabuzwa ingane nje. Isimple lento le. Ukufica ematshwaleni because ubusaphethe omunye umuntu wesilisa. Njengamanje usuphethe yena wenze njani? Uthobelo wakhe umthetho. So ivaliwe nje le ndaba le.